Welcome to Black Life TV. My name is Nonhlanhla Mamelo Zondi and the name of the show is Sikhipha Izimfihlo. Kanti namhlanje bawazi-ke ukuthi sihlezi-ke sikhiphela izimfihlo kuyona-ke lolu hlelo lethu. Sivakashela uyena-ke usisi wethu nje lana ozosazisa kabanzi ukuthi yona yiphi lento emenza ukuthi-ke eze la namhlanje ezokhipha imfihlo. Yona yiphi lemfihlo afisa ukuthi asazise yona. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Usisi kahle usukaphi ubani? Okay, igama lami nguNokwanda Mgobhozi ngisuka eLamontville. Okay. Yeah. Alright, yini mhlambe lemfihlo lekuhlupha kangaka ukuthi uzuzela kwi Black Life TV? Imfihlo engihluphayo like sengifihle mhlambe for 2 years. Ukuthi uma kahle uma wafika nomuntu wakhe besihlala naye emqashweni, wafika nomuntu wakhe. Then umuntu wakhe like uthi mayifika nje like ngoba khona mina nainto sa connect yabo. Sathandana. Uma ufika nomuntu wakhe nasi nathandana nina nobabili Nomuntu kama. nomuntu wama wakho. Yes. Okay. Because asifunana vele. Nanifunana vele. Engibe engathandana noma wakho. Bebethandana ufika naye vele uzomletha ngikhona. Okay. And then wangishela nami ngamqoma ngachazeka. Hayibo. Nje Tell me about it. ngachazeka nami nje yabo. Yeah. Imake uchaza umuntu kama wakhe esefike naye endlini. Yeah. Hayi angikujudge ukuthi nje ngiyacabanga ukuthi how's the feeling. Yeah. No phela ukuthi yabo uma like uGayi bemncane kunoma yabona ngabona ukuthi ntanga wami lo. Uchaza uGayi kahle vele mncane kunoma. Ncane vele kunoma yabo. Wasobothi hayi akafanele uma lo muntu lo ufanele mina. Yabona? Aha. So iyona mfihlo leyo ufisa ukisho kuma direct noma? Ngifisa ukutshela uAnti wami. Okay, ufisa ukukhuluma noAnti? Yes, cause manje ngihlala nabangani bami. So manje ngiyazisola ngento engayenza. So sengifuna ukubuyela ekhaya. So ngifuna ukumtshela ngalemfihlo namhlanje. Okay. Alright. So wena akaze mhlawumbe uma kube khona kusolayo noma kubuza ngakho kuyo ngendaba kababa. Wasithola. Unamanga? Ngiyakutshela. Kanjani? Othi xoxela. Izanazo. Okay. So wafika ke ngelinye ilanga wayihambile nje semsebenzini. Yeah. And then uGayi wayekhona wabuya silele. Ha. Sinqunu. Hayi. Ngiyakutshela wabuya nje sinqunu. Okay fine. Uma naye wavela wangixaka nje all of the sudden wavela wakhumula. And I was like mhlambe uzongithethisa ngishaya yonke le ngithabathe ngithaxa wakhumbula nje wathi nje azivele sishaya i-threesome. Sayenza futhi Unamanga. Kwamnandi sayenza. Nenza i-threesome wena nendoda yakho. Noma ngaphezulu. Unamanga? Ngiyakutshela. Hayibo. Shuthi nje ziyasha nje usho wena uma wakho undoda yamakho. Ngiyachazela. Kwakunjani nje experience ukuba sembedeni nenze ucansi kukho noma wakho? Kona nami ngaba naloku ukuthi hayibo. But ke ngoba phela umuntu wami nami ngiyamthanda uzothini ke. Naye uyavuma ugel. Okay. After seniqedile ke lokho ke nakwazi kodwa ukuhlalisana endlini ke. Ila ngabaleka khona. Ngavuka nje ngakusasa because ngase ngicabangile ukuthi hayibo lento engiyenzile it was totally wrong and then sathi umthwalo wami ngamohlana bangani bami. Okay, naqeda same time right after nje niqeda wenze njani? Ngaphuma nje like ngabaleka because ngabona sengiqedile nami ukuthi this was wrong. Ngale ngathi usakwenza usa enjoy. Ngangisa enjoy because ngihle nomuntu wami because ngangimthanda phela vele yabo. Okay. So manje kwenzakalani ke ku relationship yakho nomuntu wakho? Nisaqhubeka noma nisaqhubeki? Angani ngahamba bangangazi ukuthi ngishonephi. So ngahamba ngohlala nabangani bami. Okay, sunesikhathi singanani mhlawumbe uhlala nabangani bakho? 2 years. Yo. Uthuli nalemfihlo uhlelo wamngane yakho yini ekwenza ukuthi uyikhulume manje? Ngoba sengiyazisola like ngifuna ukubuyela ekhaya manje sengikhathele ukuhlala nabangani bami because like siyaphuza yabo impilo ayikho sihle siyaphuza so akukho right so sengirealize manje ukuthi no ngcono ngibuyele ekhaya. Ngoba futhi nawe lokho awungaphoqiwe ukwenza. Yeah. Akaze futhi kube ukuthi ucabanga ukuthi uqamba amanga ukuthi hayi wangigrape noma mhlawumbe hayi cha. No exactly. So ufuna ukuyilungisa nje indlela right ukuthi wangishela mhlambe nashelana kwaqonyana saqomana ngisho nje iqiniso elimsulwa nje.
Ey uma wakho masekuthiwa lento umucabanga imphethe kanjani yena awukaze wamfonela kulo 2 years awukaze wakhuluma naye umcheck noma No, mhlabe basandawonye nalomuntu noma sebahlukana yeah, yona emva into kwaleso engayazi senzo. leyo because angikaze ngamcheck nje. Ngabaleka nje ngalolu suku. So ke sizwe ukuthi ke njengamanje nje ubuthi ufisa ukukhuluma noanti. Why ungafuna ukukhuluma noma direct? Ngiyasaba ukukhuluma noma because lento engayenza yaba wrong. And futhi nami wangixaka ukuthi why yena ezokwazi naye ukuthi silale soba 3 why avuma. Uanti yena mhlambe umubuka ke umuntu onjani okwaziyo ukuthi mhlambe akuzwele noma mhlambe akwazi ukuthi understand mhlambe okulalelayo uma ukhuluma. Ya umuntu okanjalo nje uyakwazi ukuxoxa naye ube nepeace nje uxoxe nje kahle akulalele. So that's why ngifuna ukuconfessa kuyena and then mhlambe yena bese engitshelela yena kuma. From the beginning nje after having sex with umuntu kama wakho why ungabalekelanga kuanti ngoba uyakwazi ukulalela akhulume nawe nayo yonke. Nakhona bengisaba yabo. Phela umuntu uyasho ukuthi okay uyangilalela but ngibe nalokuthi yo ngiyasaba. Ya uzongizwa kanjani. Yeah. Alright asambeke njengamanje sizozama ukuthi sifonele noanti simuze ukuthi ufila kanjani ngalolu daba nokuthi uzo-understanda yini. Okay. Hello. Yebo, sawubona. Yebo ma njani? Ngiyaphila njani sisi? Siyaphila. Ukhuluma noNonhlanhla from Black Life TV. From where? We Black Life TV show ma'am. Oh, okay. Kodwa angazi ngayo kodwa kulungile ngizokumamela futhi. Alright ma. Ngihleli la nosisi omncane nje. Kunomyalezo afisa ukudlulisela wona. Kahle kahle igama lo hlelo lethu ila skipha khona imfihlo. Mekuthi khona imfihlo nayo ufisa ukuyidlulisa kumuntu. But uyasaba ukumtshela yona ebusweni then uza kwi Black Life TV sikwazi ukuthi sikhiphe lemfihlo yakho uyisho kulowo muntu loyo over the phone then mase nenza uhlelo. Ngicela ukuthi nje ukhulume naye azethule kuwena akuchazele nemfihlo yakhe afisa uyidlulisa kuwena. Okay, ayomnike sisi ngimo. Okay ngicela ubami. Sawubona auntie. Kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noNokwanti? Nokwanti? Hayibo nokwanti kumaphi? Ngikhona auntie bengihlala nomngane nami Andisi. Awufona wenzi lutho ayibo. Kwenzakalani? Ey, Sahlelo uhlala nomngane wakho uhlala noma wakho manje? hayi ngahamba kuma auntie because khonto eyenzeka so uyona futhi into ebengifuna ukutshela wona namhlanje. Uhambe nini ma wakho? Ngahamba 2 years back. Hawu, Yeah. aneyimfihlo bona nokwanti. Okay, ngilalela. Ngiyokuqhamuka nabantu engabazi. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. So auntie uma wafika nendoda yakhe endlini yangishela ngamqoma wahleka auntie. Qhubeka nje. Yeah. Ngamqoma sathandana noGayi kwamnandi kanjeyana. Uma wangibamba so sase wakhumula naye wafika wakhumula sashaya i-threesome. So manje yangiconfuse ukuthi why uma wavuma ukuthi siyenze i-threesome and then ngabaleka lapho ke ilapho ngaqala ukuhlala nomngane wami khona. Ima. Uma akufika nendoda uyivakashile o indoda ibihlala nani? Wayezoyivakashisa indoda. Wena waqala ukuyibona kuhlela ngalelo langa noma ngendlela ebukunibonana? Yathi ifika nje athi ngiyayibuka nami ngachazeka and then kanti nayo izovela ingishele yabo sa connecta nje. Kwase kuphela amadoda yini? Hayibo ndiyaye khona amadoda. Uma wakho uphi yena? Uma wayekhona phela uqala ngibuka ngamehlo waphila because Uphi manje uma wakho kwenzeka yonke lento? uma angithi angisahlala naye so naye angikaze ngimfonele kade ngamgcina. Manje mina ufuna kusize
ngani njengoba nje ungifonela inzima nje lento noma ngine noma ngihleke noma ngithini kodwa nje ngiyashokheka iyangimangaza angifuni ungasho iyangimangaza nje kodwa-ke ufuna ngenzeni ngithini Ngiyazi ukuthi izokumangaza. Bengifuna ukuthi ungitshele yena cause sengifuna ukubuyela ekhaya. Ungixolisele kuyena cause ngiyasaba. nina Yebo. hayi inzima-ke leyo Ngiyaxolisa. ufuna ukubuyela kweliphi ikhaya Ngifuna noma ngahlala nawe but naye kodwa like sixolelane naye. manje moyohlala naye uyokuthemba kanjani ubani ozophinda kuthembe wena I- mangabe wena wakwazi ukwenza into ekanje Iyona into engisaba ukuhlala naye so ngcono ngihlale nawe ke. Cause angisakwazi ukuhlala nomngane wami. angazi kodwa nawe ushintshile nje ukuba nawe uhambanga wayikhethela wena kodwa uyohlala noma wakho kodwa-ke ngisakhuluma kakhulu kodwa angithembisi lutho ngizozama ukuthi ngikhulume noma wakho inzima lento inzima ngoba umanje angazi ukuthi yena la ikhona ucabangani kwenzakalani angazi angithembisi lutho Okay. Ngiyabonga kakhulu. angithembisi lutho ngizozama ngendlela engizama ngayo ngizama ukuthi nawe uphinde uqoqeke ngoba wena wayiphumela kumina wawufuna ukuphila uhlale noma wakho Ngiyaxolisa aunty ngiyabonga kakhulu. okay Yes, Auntie, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho from Black Life TV. hayi kubonga mina ngiyabonga nami noma nje ngithukile Ya yona iyashaqisa indaba ngiyamuzwa ukuthi ubuye uhleke. Ibuye ibe kuthiwa kuhlekwa noma kufiwe ke. angiyazi noma ngihleke Noma ngikhale uyayazi udaba olunjalo vele ungazi. iqhamukele into engayilindele nje yonke le Ya kona kuyathusa kakhulu. ngedwa ngisazoyicabangisisa kahle Hey, yeah ngiyathemba ukuthi nizokwazi ukuthi ni-approach uma ngendlela e-right naye agcine lithola uxolo. hayi asazi kodwa iyona inzima sithembe kodwa ukuthi mhlawumbe uzomxolela njengomntanakhe asazi Okay, Auntie, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. ngiyabonga nami So, uzizwa unjani after ukhuluma no-auntie? Ngizizwa ngingcono kakhulu cause u-auntie ngiyamthemba and ngiyazi ukuthi uzokwazi ukungikhulumela naye uma sibe So, right. njengoba ufisa uyohlala no-auntie, akanayo nindoda yena yakhe mhlambe. Yeah, unayo. Yona ngeke uvuke ngayo. Angeke sengishintshile. Hayi mina ngeke nje ngize ngithembe ngikubuyise kunendoda. Kodwa ke Sengishintshile. anyway it's fine. Let's hope ukuthi nizokwazi ukuthi nilungise kahle udaba no-auntie. Nawe ngesenzo wasenza ushintsho noma mhlawumbe indoda ya-auntie indala compared to leya Yeah. nayo. Ngiwusakwazi ukubona ukuthi hayi nayo potential. Yeah, ngeke ngisakwazi. Hayithi boy. Anyway babukeli bayi Black Life TV bekulona ke uskipha izimfihlo. Uyazi ukuthi ke hey kuthiwa ke iso aliphakela. Mubonile kuthiwa oyidlila kakayosi kanje. Okay asihlangane ngokuzayo ke kuyona ke ishow yethu uskipha izimfihlo. Ungakhohlwa ke ukusubscribe ke lapha na ku YouTube wethu. Is the Black Life TV?